Ngahlanza ngedela mngani wami. Ngahlanza ngedela mngani wami. Ngahlanza ngedela mngani wami. Intombi yami mhla ngithola otshwaleni. Ngahlanza ngedela mngani wami. Intombi yami mhla ngithola otshwaleni. Mhla ngithola iphuzile. Mhla ngithola otshwaleni. Ngahlanza ngedela mngani wami. Hosh, khipha kanje mfana wami. Hovela uyeke wemngani wami. Hovela uyeke wemngani wami. Leyo ntombi seyonakala idlala amambawo. Hovela uxole wemngani wami. Hovela uxole wemngani wami. Leyo ntombi seyonakala idlala amambawo. Ngedela mngani wami. Ngahlanza ngedela mngani wami. Intombi yami mhla ngithola iphuzile. Hosh! Sasha Jeqo omkhulu wahlula izinja zakho nkonzo zami ezamakhelwane zawudla zahlanza kaninazo lezo bengihamba nezolo kuthiwa kuphinde kwaba yiso leso. Ake nithule nonke abantu bakithi nilalele nansi inkosi yesayo lapho ihlaba khona inkosi yasembumbulo omaskandi bonke bephelele. Hlaba nonke bafana bami. Nishaye igenge niyangigundazela. Hosh! Ngabamba la. Ngahlanza ngedela mngani wami. Intombi yami mhla ngithola otshwaleni. Mhla ngithola iphuzile. Hovela uyeke wemngani wami. Leyo ntombi seyonakala idlala amambawo. Sikubingelele sikwamukele mbukeli kulona uhlala ngempela ke sithi ke yilo ugubhu lwami ubonile mangabe sidlula kuhlelo osukaneni madoda akhupha kamnandi lapha insizwa bathi ke uJeqo omkhulu umfoka sishi ngempela ngimlanda phansi le engonyameni yabona mangabe gijima ngaloshuni ngiyababona obaba badala omama bathi osukaneni madoda wenzani umfana esithunuka amanxeba bathi mangabe ingena ke indizamshini ithi ke bathi ke inqolo ntaka kumandlovu magadeni babena thokusonga somlo bathi ngoba zadle ekhaya kusona belusi zazizalo sotemazana into bazabathanda ukuthiya amadoda mazibone ngisale intokazi yokhupha tetemane omenqoka alifuna baliwayo ngathi mlenze phenduka ngikwenza intombi ubanalizwe lifilimu landa phansi emsinge embabane bathi ngempela ke kondlela ke isigodilo embukeli ke uhlelo sithi ke ugubhu lwami ngihleli noJeqo omkhulu thebe ngabe livula uhlelo lapha ya intambo ebikhala esandleni wathi ngahlanza ngedela mnganami mhla intombi yami ngifice etshwaleni wase wathi ke cha salisuyeka sathi hayi hlanza ngalo ngempela ideli yeke ihambe bawubona ukuthi indlela ayiphethe ngayo nawe ukwehlisa isithunzi yekela ihambe ungalokho ngempela kubalisa sikumeme nawe ngempela ke kulona uhlelo koze kubumbane lo horror bathi ke lona horror ke linomona ungakhohlwa sikhona enkundleni zokuxhumana ugubhu lwami Stine Nodaku Facebook lo ku Twitter @ugubhu ku email ugubhu lwami @1kzsentv.co.za Foka sishi Ngiyabingelela. Ngiyaphila sisinjani. Ngisho yikho nje ukuthi masuyibongela ngikhonanga ukubamba kahle ngoba ngofena nami ngithi qaphu uyabona. Angikunikele lithi ubingelela ababukela emakhaya abathandi bomculo kaMaskandi abathandi bomculo kaJeqo omkhulu. Sasha Jeqo omkhulu wahlula izinja zakho nkonzo zezame ezamakhelwane zawudla zahlanza kanazo lezi benginazo izolo kuthiwa kuphinde kwaba yiso leso nangu mfana zalo isangoma siphinde sibe isona naye futhi isona makho umthandazo kokwakho umkhokheli phezulu nabe ngonyameni esigodini sikacela inkosi engiphethe awunansi inkosi yasembumbulo lapho izihlaba khona. Ngiyabingelela kubo bonke abalaleli emakhaya bomsakazo omkhulu isiteshi sethu sisithandayo ngiphinde ngibingelele abalaleli bonke ke nje bamaskandi nabathandi bomculo kaJeqo omkhulu ngithi sanibonani emakhaya. Yabona ngempela ke mbukeli mangabe bingelela kanje insizwa ingitshela ukuthi angigijime ngoba ilanda lapha ingomeni yawo uthi ke nduna uthi asibashaye kanjani na ingoma sithokozela ezinsizwa niphelele no sikhuphuka
Good bafele bamkundisa moho.
izigameko zodlame ezibikwayo emphakathini wakithi. Saphinda siyacela ukuthi umphakathi awubambisane nomnyango womthetho ukuze kukhuze udlame nobugebengu esibunethu bakithi. Nalo mkhuba lo wokuntshontsha kwey'nhlobo lapho kwelakithi siyayikhuza le nto bantu bakithi kahleni. Kahleni bantu bakithi. Wesh, khipha kanje mama. Uthasilwe kanjani? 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 Sagijima ngempela-ke kulona uhlelo mbuke lapha ekhaya sithi ngempela-ke yilokhu ugubhu lwami. Mina nguMandlovu Magatsheni-ke angihambi-ke ngedwa namhlanje ngihleli lapha ngempela-ke nensizwa. Bathi-ke ujeqe omkhulu kulona uhlelo ongakwenza-ke mbuke lithatha-ke ipeni lakho nephepha lakho kube seduze kwakho kube nje la eceleni kwakho ngoba kuyothi ngaphambi siligoqeka uhlelo bese shisho inombolo ukuthi-ke nimthola kanjani. Siyazi ukuthi sibheke kuzibandlela miningi imicimbi ebakhona enzakalayo mhlawumbe uyafisa ukuthi azokunandisela-ke emcimbini wakho kodwa-ke ungambize phela bayithi azovolontiya yabo. La maciko ethu aqashe imoto mangabe hamba emcimbini asuke efuna phela ukuthi-ke ubathengele ukuthi-ke endleleni madoda ningakhathani noma senifika nithenge insipho yokuwasha niwashe izinto kade nigida ngazo made nisina ngazo. Uyobe usuyithatha ngempela-ke inombolo usuxhumana-ke naye ungaxhumani nami uyobe usuxhumana naye-ke ujeqe omkhulu. Ngisanaye la ohlelweni sithi ngempela-ke yilo-ke ugubhu lwami mfowethu. Asambe-ke siyongena ujeqe omkhulu. Ubani ujeqe omkhulu? Qhamuka sewukhona ujeqe angazi noma ilo ofakiwe ni-east noma ufaka u-baking powder. Ubani ujeqe omkhulu? Ujeqe omkhulu insizwa yasengonyameni eNwabi esigodini sikaCele. Abaziyo bathi ayise-South eMbumbulu lapho ngikoloze khona. Kodwa-ke la engaqhathwa khona ngalusa khona mntakababa ngafunda amabanga aphansi ngaze ngaphothula nje isikole sematikuletsheni. Ngaphinda futhi ngaphothula khona le ntambo ezwayo ukuthi hayi-ke ayiba nje unombane le. Bathi-ke ekhaya uMandla umfana kaSishi igama lajeqe omkhulu laseliqhamuka-ke la endimeni yomculo. Lifika kanjani ujeqe omkhulu? Uma wathi ufika emcimbini kwaphakwa lapha kwabekwa ithebe wavele wakuyeka konke wena wavele waqukula ujeqe. Lifika kanjani leli gama? Manje siqala sidlala umculo okusho ukuthi bengivamise ukudlalela abantu abehlukene iginci. Abafowethu bengibiza ngala nangala kwase kufika isikhathi la khona kufanele ngidlale khona umculo wami. Ngase ngithi mina abantu bangihlupha ujeqe omkhulu ngibe ngibiza ngalelo gama-ke lelo lasekhaya ukuthi awenza into yakho nawe esuke emzweni wakho. Ngase ngikhetha lo shuni lo odume kakhulu ngoshuni wenxele ukuthi ngidlale wona-ke udlalo unombane. Yini-ke wena eyakugqugquzelela ukuthi-ke uthathe lo shuni ngoba masuke sikhuluma ngomasikandi baningi oshuni abakhona? Into yokuqala engafike ngayibheka indlela ekuculwa ngayo manje nendlela ekwakuculwa ngayo before. Ngase ngibuka ukuthi ukuba umfazi omnyama usaphila ngabe umculo uwonke ukuliphi izinga namhlanje. Mawukhumbula kahle besingacula umculo nenhlamba. Bekuculwa nje ingoma kujatshulwa. Manje mawufuna ukushesha udume kungathi kuba kuhle mawuzoba nomuntu ozomchukuluza. Ngase ngithi mina ngoba ngizalwe emzini okholwayo ngeke kube kuhle ukuthi ngiqhamuke sengimemeza abantu ngibaphatha kabi. Angishaye nje ingoma enokuthula ngiqhubeke ngalesandla lesi engisaziyo ukuthi nombani ozama usomhlulo ukusho ukuthi angizoba nomuntu esochukuluzana naye. Uqhamuka lapho ujeqe omkhulu. Izola ngempela-ke mbukeli mangabeke ichaza kanjena ngempela-ke insizwa sithi ke ayizazise kahle ukuthi uqhamuka kuphi ujeqe omkhulu. Sesibona boom nawe ngempela-ke ujeqe omkhulu wama-2000 wama-2000 noma wama-90s. Angisasho ngeminyaka yakho yokuzalwa, angisho ngeminyaka yakho yokuzalwa, sengisho ngokufika la eginci. Hayi wama-2000. Sigijime ngempela kamnandi-ke mbukeli lapha ekhaya sokulandela kamnandi lapha. Bathi-ke umfazi omnyama uthi wema
angiyibambile ukuze ngibhede uthi-ke bathi-ke ngivila nayingoma sithokozele. Ape, ¿cómo sabes?
emasweni baba, emasweni baba, emasweni baba. Kamlesweni baba, kamlesweni baba. Yaho. Yaho. Emasweni baba, emasweni baba, emasweni baba, emasweni baba. Kamlesweni baba, kamlesweni baba. Yaho. Lona ngempela kembukela kuhlelo sethu lokuphu lapho sema ngabe sigijima siya lapha ngasetolo siyokhokha ikweletu siyophuza amanzi ahamba ngayo ngempela lapha bathi ke umfazi omnyama uthi ke umama uyangithuka ukuthi ke ngivila ubheka inkomo zami ngisebenzile ibhlungu leyo nto ukuthi usathi uyasebenza kuthiwa ayikho into yenzayo awukakasebenzi awukakasebenzi uma ubheka wena ubona ukuthi hayibo ngisebenzile ngihlenda ngempela ke insizwa la yakwasishi bathi ke ujeqo omkhulu sibingelele bonke abathandi bomculo ke kaMaskanda babukela uhlelo njengamanje sibingelele umama sibingelele ogogo baba omkhulu ingane encane ezithi nazo ngoba ngihlala nogogo ugogo uyalithanda ugubhu lami nami sengivele ngathi nje cha ngiyalithanda ugubhu lami ngibikele lapha yobaba ungema esikhawini kwa-8 ngasemkhobose ubaba uyithanda kabi-ke le nsizwe esithi-ke ujeqo omkhulu sayezathi mdlala ngelilanga wathi hawu kodwa amadlovu le nsizwe yangikhumbuza ngalezi yakhathi zami yangikhumbuza neva neva ngisawela imfula nemfudlana ngifuna umakoti yafika abhale phansi ngobhosa engathi-ke uyaphika kanti cha usevumile hlendayo ngempela-ke insizwa la kulona uhlelo sithi-ke ugubhu lwami Fokasishi kunomuntu ongena manje uthi hayi yabona le nsizwe indlela egqoke ngayo ngithathe ngikhumbuze umfazi omnyama sengifuna ukuza ukuthi ngabe la entanjeni kuhamba kanjani ungene sesidlalile izingoma zakho akumtshengisa ukuthi le nto le wathi uma uqhatha wena waqhatha ngesiginci hayi ngendungu wabele waqhathwa ngentambo kwathiwa nazi intambo ezu-6 nazi ezu-12 Tikala ngami ifuna ungibona awe bajabulile omalume wesh khiphe kanje mfana wami ujeqo omkhulu umshanami ujabulise omalume umshana bambe yabona ngempela kebukeli basuke sikhuluma ukuthi-ke isiginci sikhale esandleni sithi-ke intambo ikhala esandleni sesikhuluma ngento-ke efana nale yabona njengamanje ngivumele ngokumlandela yena kujeqo omkhulu engomeni yakhe heyi ethi-ke heyi wemabuye emendweni nayingoma sithokozela
umkhulu wathi izinja zawukhonkoza ezizame zamakhelwane zawudla zahlanza kanazo lezo bengihamba nazo izolo kuphinde kwaba yizile. Hey ngithi nginkinga wemfana wami uyenza ukuthi kuwe. Ngike ngathanda kwamaziphathe mfana ehlomza namhlanje futhi ayikho engayenza. Uthixo omkhulu mina uthini usinqamphongolo besala beyakaza. Huyu uTakidosi kodwa amanxeba amadoda umthombe ngubaba omncane lo mdlali enkosini. Uyayizwa le nkosini ekhalayo wemfana wami. Kuphuka suthi bebhadala ngoqoqedela 1000 nadizi inqomela. Inkunze bovulelo mfana ngimfutula phakathi enquthu esiqhubudwe lapha enquthu ngiyayazi lesizwe man. Jiwo we mabuye emendweni siwenzani. Cha wadala ngami. Wathanda walala. Wadala ngami. Wadala ngami. Wathanda walala. Wadala ngami. Mabuye emendweni. Iskwele sala nawe kanomuzwe. Ethani lo. Ethani lo. Ayibona le ngabo. Wesh khipha kaje mama. Awu ngiyazi nani macenzeni ke impempe bafana. Wesh Asikubingelele sukwamukele imbukeli mokuthi uqeda ngena manje usithole sesiphakathi ngempela ke nalo uhlelo ngenzeka ubona abanye bebhalile inkundla ezoxhumana ukuthi ayibo vulani nawe ke mbumbula wengonyamena omncinyana nangu ukuthi eqomkhulu ngempela lapha kugubhula amasugijimo yovula sifica sesiphakathi nohlelo ungakhathazeki ikhona impinda mangabe ligamanxa ke ihora le-11 ebusuku ikhona impinda yohlelo nangakusasa ekuseni 9:30 ikhona ke impinda yohlelo ngangana ku YouTube uthi ugubhula 2019 kanti sikhona futhi ku Starset channel 486 kanti ke ku DStv usithola lapha ku channel 261 iloku hlelo sithi ugubhula mnemwendlo magadeni babethu songasonke bathi inkomba zale khaya kusola belusi zazizalo sotemazana intombaza bamthanda ukuchiya amadoda emazibukweni mfoka sisheqo omkhulu asamsongena emculweni wakho uma ukhula vele belikhona iphupho lokuthi nami ngelilanga ngifisa ukuyibona umdlalo weskiing ngifisa ukuyibona ngibonakala kuma TV ngidlala emsakazweni ngifisa ukuyibona nami ngumculi kaMaskandi Ndlovukazi undaba yomculo yinde kakhulu ake ngikubeke icaca ukuthi uJeqo omkhulu
ukhuliswe ngomculo 98 ngangisemfishane ngangivele ngigida kwiqembu kuthiwa Bahlabekisi lasekhaya endlini bayamazi abaningi ke ubaba obelidlala umthombeni ila ngithwase khona ngempela intambo ngifundiswa umfowethu naye futhi umfowethu omdala ethathe kubaba uyabona ibhande le liyatshelewa naye futhi lo dlala inkositini uyithathe kumkhulu ngoba ngishuda uanti olama ubaba udlala inkositini bayamazi lapha kaMkhize so mangikhula ekhaya siyadlala isiginci kodwa asinayo lento yokuthi kungawumculo ongadayiswa into edlalwa endaweni mangabe kujatshulwa kuyoshelwa kanjalo nami ngilandela ngemumva njengombhemi nakho ke sekufika la khona ukuthi uhulumeni usethi manje wonke umuntu akaveze ikhono lakhe azama ukuthi aziphilise ngalo ngoba sazi ukuthi awu into umuntu akanobani le saphusha ke saphila ke nakho ke nami ke sengikhipha le CD yokuqala ebithi mabuye emendweni bafika mayifika kubantu ngoba ngiyabuka mangunephupho noma uqala ukwenza into mhlawumbe liba khona lo vadlwana ukuthi gazi abantu bazoyithatha kanjani ifika kanjani kubantu bayamukela kanjani abantu bangimangaze kakhulu abantu bengihlala eChatsworth eunit 11 ngingomunye wabafowethu abagade esangweni eyangilibali leyampilo mangabe ngihlala lapha bana vele abantu bathe une talent asihlanganise okuncane uhambe e-studio okokuqala mhla ngiqala ukuperforma estradini emgaqweni ngamangala kwabuya abantu ngigqoka amabhuzu ngiphuma emsebenzini kwathiwa hey nangu umfazi omnyama ungamangala bethu abantu ke ngowangala kaNongoma uNkulunkulu emhleka ayibangixhasa kakhulu ngaze ngathola ukuthi amandla ukuthi senze imusic video le abantu asebeyibona ngokusizwa uyena uLindana umfoka Maphumulo sayiphusha ka bayamukela kakhulu yabona nje kuze kufika kulena ke ethi asidlali nezingane iCD yethu yentsha yokuqina isivulele sibonakele lapha kwempucuzeko besiqala ukubonakala this year saphinda sabonakala kumkhumbane neminye futhi ngiyazi ukuthi sesifikile isikhathi ama-CD yakho akhona etolo la ukhuluma ngawo mabili noma abantu bawathenga kuwe noma bayafona ukuze bethole atholakala lapha ama-CD yakho into ebesayenza enhle kakhulu ukuthi siwahambise njoba sineyinduna endaweni abantu lesixhumana nabo basidili bathatha umsebenzi bawuphushe ngesimo sokuthi kukhona okusalungiswa indla yakhiwa ngosuku olodwa kuphela uthe ujeqe mayefika emculweni washishi waba negama elamukeleka kubantu kwase kufuna ukuthi ke manje abuyele emuva ekhaya nabaphathi nabazali kulekelele ukuthi ayiye phambili inqola sisho ukuthi okwamanje nje sisawuthumela umsebenzi kwabawudingayo akokoba khona esitolo Yezwela ngempela ke mbukeli mangabe ichaza ke insizwa ngithike lesigaba esandulela isigaba ngempela sogoqa ngalo kuhlelo ngiphinde ngikhumbuzise thatha ipeni lakho nephepha ukusondeza eduze ngoba noma ikanjani kothi ke lapha kusigaba ke sokugcina maseshiya inombolo ukuthi ke batholakala kuphi mase ngiphinde ngiyagcizelela futhi uma ukuthi kuyenzeka uya WhatsApp ama WhatsApp ungabusasho ukuthi hi mase uyayithulela mina ngiuhelicopter kaNdlovu number yakho ngithathe kugubhu lwami mfethu muhle kakhulu umsebenzi wakho mina ngiuhelicopter number yakho ngithathe kugubhu lwami nginomcimbi ngifisa ukwazi ukuthi ke uma ngabe sifisa uzosinandisela senza kanjani vele uhlalo odabeni ukhona ezosheshe ngempela akuphendule yabona njengamanje ngivumeleke mbukeli ngiyele phansi eBackville ngokulandela kamnandi lapha insizwe zethi mangabe ingene estage zishaya into yayo usizwe istage sinyakaza mangabe sebefake lapha imvunulo bebahle ke bediyelile
Lengo